So manje ke udadewenu ushaya ihlofu embhedeni wakho nomyeni wakho? Ekamereni lami emzini wami. So uma uvula umnyango bathini? Ngathi ngiyavula phela bagxuma benjalo bematsudi emaselesela njalo ubone ukuthi abantu nje bebengasekho kwakulomhlaba. Bebesebele emafini. Yeah. Bathuka. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni. Nihleli noLongstar namhlanje vashaya udadewethu othi na ucela ukuzoxoxa sakhe isitori ukuthi wabuyiswa yini emendweni. Sawubona? Yebo sawubona. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Cobingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi ke na uba igama nokuthi uqhamuka kuphi? NguNomvula waMthimkhulu. Ngihlala eMzimkhulu. Ngizalelwe eMnambithi. Uzalelwe eMnambithi umkhaya. So manje ke angixoxele Nomvula uba uNomvula intombazanyana azabe umfazi nje. uNomvula uyintombazane ekhule ithanda impumelelo. Ngumuntu othanda kakhulu impumelelo, ngiyathanda isport. Yeah, ngiyasithanda isport kakhulu ngoba ngingaba nawo coach we-netball. Kodwa ngumuntu othanda i-netball nomuntu othanda izinto nje. Alright, othanda izinto zesikhathi. Ohamba nesikhathi. Engathi hayi umuntu wakudala, ngihamba nesikhathi kule era ngileyo era. Nje bakuthiwa millennium ngiyi-millennium yami ukuthi ngiyakhula ngimdala njengoba manje ngina 41 akusho ukuthi sekumele ngiphile is41. Funa ngiphile Hayibo gugothandayo. Ngifuna ngiphile is2024. So manje ke tell me umyeni wakho nahlangana naye? Umyeni wami sasifunda naye esikoleni, ngangifunda e-boarding school. Kwakufunda abantu nje around because kwakuyi-boarding school ehamba phambili ngokuproduce izingane noma ukukhiqiza izingane eziphasa kakhulu nothisha babakhona nje. Kodwa kusafani ke namanje ke sekwashintsha kakhulu. Okay. Zingaselaphela ngeke ngisibize ke isikole. Angasibizi. Hayi. Hoyizwele nosemakhaya ukuthi siphi. Sebeyokwazi abazi ukuthi ngangifunda phi. So kuyi-boarding school ke befika ngokwendawo abantu. Sagcina sizwana ke naye ubhuti lo sazana sisuke lesikoleni nje ngobungane lokho kuthithiza phela ongekho serious. Kwaze kwagcina kuba serious sathi after school sagcina sesithola ingane kwaba on and on the rest. So wa propose kanjani ke? Hey lelo suku lelo angilikhohlwa la mnandi kakhulu. Sisendaweni nje ngoba mina ngumuntu othandayo ukuhamba lezi indawo zokujabula. Wahamba nami noma engena umuntu othanda indawo zokuhamba ukujabula yena. Kodwa wahamba nami ke ngalolu langa. Kanti hey umuntu khona induka ayifihlile emqubeni. Hayi ima phela singaphuthumi lokho awungichazele ngaye ke umuntu onjani like. Yena umuntu bathandayo abantu. Umuntu angazi noma ngizobeka kanjani kodwa umuntu lo onomoya obhinca. Kodwa akalona ibhinca. Okay. Kodwa unomoya obhinca lo moya obukhaya bokuhlonipha umunye umuntu. Nje umuntu wesintu nje. Umuntu omaziyo omunye umuntu. Uyabona le nhlobo lena ethi mama. Yeah. Lenithi masibanibani mama Mthimkhulu. Manje nahlangana kanjani ngona uglamour nje? Phela uyabona nathi uthandela izinto. Uyabona esikoleni phela uyazi ukuthi nihleze ilevel iyodwa. Yeah. Kodwa noma ngangabe ngiyileyo ngani bale esikoleni idwaze esikoleni sasiyingane zesikole sibaningi sifana noma ngaba ama characters wethu enaloko. Kodwa nje kushuthi naye wagcina ithanda le ntombazane wathi hey nami ngagcina ngizithanda le bhinca sasibhinca ntontoni yazi half bhinca half what. Sagcina nami nje sesithandana ke ayi kanti ngizoholele emshadweni bandla ya. So proposal ke akathe proposer wa proposer kule ndawo le ayikhiphele kuyona. Yeah sasa ngathi nje ngithi sisathi ngangikwadlala igalofa kayena nomuntu othandana leyo nto.
hayi miyangazi mina ngiyathandela into ezinoyiport njengoba kade ngisho ngithi kade ngukhoshi we-netball hlala ile galofu lana sizikhiphile kuyi-Sunday evening ntambama nje lokho kushona kwelanga. Hayi kumnandi nje yabo lo picnic inyana ntontoni amagalofu. Hayi yabona umuntu maye uyangazi ukuthi ngumuntu osithanda isport so ngalolu langa nje ngambona engi-invitele ukuthi usethile idate ukuthi siku-sport sodlala igalofu kanti ungifihlele le nduku emqobeni ngathi hayibo lapho phela ngazi ukuthi oma bengane bayalahlwa vele hayi kanti akazi ukumlahla-ke lona athi ngihamba naye shaya ngedolo phansi ashaye ngedolo phansi athi Diamond kanti yeve akasiyena umuntu oswele emalini so wayengishaya ngeDiamond yangempela nje so wayiphelele empilweni yo hayi banjani ukujabula abazali hey njengoba ngisho nje ngithi hey hayibo injabulo yami yayifana neyabazali ngijabula kwami and abazali enye into ayibajabulisa kakhulu ukuthi lo muntu umuntu engimaze ebuncaneni bami umuntu ozithole zonke ozilethe zonke inkomo ekhaya akukhona zo 11 nje zonke zaphelela la ekhaya zisuka kuyena so lo muntu waye special kabi kubona so nje kakufanele nabo bajabule njengalenjabulo engangijabula yona. So unawo ama siblings wona injani ukujabula unama siblings amangaki? Ama siblings amathathu usiswami omdala imina olandelayo bese kuzoba usiswami omncane. Babe njani bona ukujabula? Yo bajabula kakhulu shem bajabula kakhulu bajabula. Usiswami omncane ke yena wayesevele seseke emzini naye. Okay. Waba nelakhe nje ukuthi athi naye ekhula ngizothi lakha ngathi kushuthi wathola isoulmate yakhe ke ngaleyo ndlela ke ngalezo noma ngazange kulungeke wayesevele naye mina ngalandela yena salandelana nje eduzane. Okay. Kwathi nje kade kwenzeka kuyena ingakho ifamily yami yajabula kakhulu kwathi nje kwenzeka kuyena ngabe kulandela mina. Oh so kwaqala yena omncane kwase kulandela wena. Okay so emshadweni nezingane ezingaki? Eyodwa ngayithola ngingakashadi kuyena kodwa umnikazi wathatha into le manje uyayikhoma yeah so bese emva kwalokho enye ngayithola sengiphakathi ke emshadweni. Seneminyaka emingaki nishadile? Sesina 10 years sishadile sina 15 sizwana nindawonye. Okay so uGayi mchazile uproper nasemshadweni uhappy isiqala phi inkinga? Hey hayiwa uqala umbuzo hey ngoba inkinga shem ivele nje endaweni ongazitshela ukuthi izovela kuyona. Hayi yaqala inkinga mhla ngiba usiswami omncane olama mina eba nenkinga ngowakhe umendo. Okay. Waba nenkinga lo indlela ukuthi wayese umuntu ogulayo like not ukugula lokho serious kodwa lokugula lokho kwesilungu okubizwa ngokuthi depression. Umuntu nje ongekho right. Kwazwela kumina nefamily yonke kwazwela kuyona. Sagcina sibona ukuthi sinquma as family nga-decide mina yangivumela ifamily ukuthi angimthatha azohlala nami. Kwami na bengihlala endaweni eyisilungu. Kuseduzana nasendaweni zokuthola usizo odokotela laba balapha ngokwengqondo ama-psychiatrist nabantu bama-psychologist into enjalo. Okay. So ehleli nami ke ngimkhokhela nomyeni wami ke ngokuhlangana ngizothi simkhokhela ngoba phela mase unimunye okwami kwakhe such a sweetheart. So yeah usupportive kakhulu umyeni wami ex-husband yami bewumuntu osupportive kakhulu njengoba ngisho ngithi umuntu ofana nomuntu wesintu nje onomoya obukhaya wokumaza omunye umuntu. So akazange abe nankinga sayihlanganisela lo cost ngoba iyakhosta isejini mhlambe ecosta 1.5 isejini mhlambe hour lapho udinga amangaki ngenyanga? Maningi phela ngoba unenkinga usisi unenkinga akasa umqondo wakhe suphazamisekile through i-depression yezima ahlangabezene nazo emendweni nanokuthi ngicabanga ukuthi waye emendweni esemncane kakhulu.
So kwathi nje into ezenzakalayo zazisheshe uku-affect ingqondo yakhe zim-affect but hey hayike ngathatha isinqumo-ke sokusiza ingane yakithi encane engilamayo ayifaka endlini kanti ngifaka usathane. Usenzani udadweni? Hayi wangena ey'catshulweni zami phela. Kanjani-ke manje? Wabona nje ukuthi iy'cathulo zami kumele zigowe uyena. Azikufanele wena? Yebo. Okay, wenzani? Wangena phela kumyeni wami kwawuyena otake over manje mina ngagcina sengingazi ngubani indoda yami. Ubabamba kanjani-ke? Hey, yabona nje leso story ubona into ukuyibuka emovini. Uyitshela ukuthi it's a movie, it's scripted, ibhaliwe lento yashuthwa in uyitshela ukuthi ungayitshela ukuthi ngangazi ukuthi impilo yami ngaleso sikhathi imovie. Yayagcina yaphenduka umdlalo wakamabona kude. Okay. Ngiyasebenza ebusuku, ngingena night shift. Kwaba khona inkinga ngalelo langa ngangakwazi ukuqhubeka neshift. Angazi kwenzakalani kwakuyi overtime actually. Kwaba ukuthi kunama cancellation wayo ngiyiphuthuma nami phela ukuthanda imali. Ngabe nama cancellation kanti ngizobuya. Buye late. Kanti ngibuya phezulu kwalomhlola ke. Ngingene ngemoto esangweni abantu abezwa babhizi bashaya itlofu endlini. Abezwa nje kusho ukuthi bakuleko Cloud9. Hey. Angitshela ngempilo. So manje ke udadweni ushaya itlofu embhedeni wakho nomyeni wakho? Ekamereni lami emzini wami. So uma uvula umnyango bathini? Ngathi ngithi ngiyavula phela bagxuma benjalo bematsudi emaselesela njalo ubone ukuthi abantu nje bebengasekho kwakulomhlaba. Bebesebele emafini. Yeah. Bathuka. Sho ngamatha nami ngafreezer angifuni uqamba manje ngafreezer angangazi ngizokwenzelani angikwazanga ukureacta angazi nokuthi ngareacta ngathini kodwa into engiyazi ukuthi ngafreezer ngizange ngikwazi ukuthi ngizokhipha izwi ngithi ngithini akaba khona nje le moment yokuthuka athuka ingabona into engangicabanga ukuthi ngingayilindela. So usisi wakho ilo ozala abazali bakho boba2? Emshadweni ubaba nomanje. Ubaba nje noma basaphila. Nje bashadile. Sizalwa nje sibathathu semantombazana. Yena umagcini ugcino wakini. Ugcinosi. Imama ucabanga yini le eyenzeka uze nomkhwana wakhe ezebambeke? Like yini le yayenza udadweni ehlukile yini noma umkhwana wakho abona into? Khona izinto khona into engangisola noma ngingasoli. Angifuni ukube ngazi ukuthi khona into engangisola ngangaze ngicabanga ukuthi ingane esekhaya encane ingangenza kanje. Ngangenze ngisuke nje ngivele ngiqale ngicabange leyo nto. But ama actions ayekhona kona ukubona ukuthi hayi ngeke ngathi useyaguqa usomuntu ohlonipha kakhulu ongathi ilabo makoti basemakhaya. And ex-husband yami bengayijwayelanga leyo nto. Ngoba mina sishade sibangane nasesikoleni besibangane sifana nokuthi nikhole ndawonye like outlami kanjani impintshe yami sithandwa sami umuntu wami into enjalo hayi ukuthi bekhona umuntu othukayo athi baba ngathini abengekho leyo. So manje ngoba uthi uyaguqa usho ukuthi mayihambisa ukudla manje bekhambisa ngetray aguqe phansi beshaya ngedolo phansi mayimnika into noma ngeve phela ezoguqa ngoba sesidlala kulezi zinto zezilungu lezi indlu zezilungu kufana semakhaya kodwa uyambona ukuthi unale respect yokuvoshoka ukuthi mayimnika into kufanele avoshoke ukuthi i-sign ye respect isinqa sindize phezulu. Hey ngiyakutshela yo isinqa sani kodwa uthangithini ngoba phela le sign of respect angithi bayaguqa umuntu ke national punch uthi umyeni wakho wabuka ukuthi ha nansi lento angayenza umama sekhaya. Hayi kwabanzima shema. So manje ke kuyaphike decide ukuthi una divorce kwenzakalani wamxosha udadweni? Ngamxosha ngazama ukumxosha ngawabuyela naye ekhaya ngatshela umndeni wami ngatshela ubaba noma ukuthi baba noma sinako sekwenzekile ngikutholile bathuka nabo baphoxeka ngoba babengakulindele lokho kodwa ke caca ukuthi into yabo iyaqhubeka yaqhubeka into yabo
Ngihleli naye ngithi nami phela ngenza lento yokuthi kuthiwe emendweni kuyabekezela. Ngithi ake ngibekezele mhlambe mina inobe wrong. Ubona ukuthi mangabe umuntu wesilisa enze iphuthu uzugcine ulibuyisela kwena kanti cha. Umuntu ushuthi beyevele efuna ukwenza lokho nje. Hayi ke baqhubeka abantu bathandana. Ya video call lwana ngikhona kase kusigenje ngathi basebebonga ukuthi ngibabonile. Ukuthi finally i-secret yethu out ku video callwana uma gcina usesekhaya wena usele la ba video callwana ngikhona asakunika naleyo nhlonipho umyeni wakho hayi ngangazi ukuthi ayike wayengasenandaba nami ngangazi ukuthi ayingasenandaba ngangazitshela ukuthi ngiyoke ngelinye ilanga ngi-experience leyo nto kodwa ngokusola kwami ngoba ngumuntu omnyama ngathi umagcino wagcina ethola imfudumalo nje wagcina esezibona wazipictureisha nanokuphazamiseka nje ngithi mhlambi nokuphazamiseka ngoba ngangaze ngitshela ukuthi uyenza le nto ukuthi wayengaze acabange ukuthi aye ezinyangeni ayothatha umyeni wami thatha ngisho kwangani zami zihlala naye lapha mina lo yinhla manje ekhaya bathi noma wafaka isichitho ukuthi mina izingane zami zingangifuni zifune yena nomyeni wami angangifuni zifune angazi ngoba kwavele kwaba njalo nje kwaba ukuthi ubashaya lo secret wedding yabo ngoba oma nobaba bayivume le nto bayizama ukuyenza official so usisi wakho wadele nomndeni wadela yonke into nje ngepipi abakamkhonyana bona babe supporta lo mshado lo wabo abamkhwenyana phela ngicabanga ukuthi njengondodana yabo la ukuthi mayithi baba noma nangu umuntu kanjani nakhona nabo baba nokuthi khona bavumelanayo ngoba shuthi lo wayebatshela izathu zabo phela mhlambe naye ngokudliswa kwakhe ukuthi lona mhlamba senjani nje mhlambe ngibeka amabala ngeke wazi manje lona uyangithanda uyangivizwa ngizenza ngifile njengendoda angazi kodwa abahlukene phakathi khona abavumelana naye khona engibona ukuthi abavumelana naye njengosisi wakho omncane nje ngangizwana naye wayengekho kahle ngalesimo ukuthi bosikoni kwenzakalani kwakubhlungu so ngikuzwa uthi kana nezingane zakho ziphumile kuwena so awunayo relationship nezingane zinamathele ngimamncane angani noma zafaka isichitho yena mina ngize ngithi khona isichitho safakwa ngoba ngisho uthenzela ukuthi le family yakhe ihlangane ekubona ukuthi ngoba yena ubona ukuthi indoda iyamthanda nezingane inendoda iyazithanda ingane zayo so manje wenza ifamily ishise into angayitholanga ngomendo wakhe sethathe kwayilezi ke wayenazo nalezi zami hlalwa konke kuyi-big family manje so wena wawuthi uyamsiza elimele wajike wazolimaza wena kufana nokuthi uthola inyoka ilimele wayinesa back to health emva lokho yasishaya wena kuba kanjalo ke ngafunda isifundo engakaze ngize ngitshela ukuthi ngisifundi ngangitshela ukuthi ngiyosifunda ngokusibona ema-TV ubone ema-movie but ngangingaze ngizosibona kumina ngathi ngithi kanti ngizigwaza ngowami so how's uNomvula ke now uNomvula she's okay noma ngeve ku 100% kodwa ngiyasondelele kubeni kube 100% ngisaba nazo izilonda nako ukuthi kwakwenzaka yini kwenzeka ukuthi kungani mina kodwa sengigcono kakhulu manje le story bengizima ngisixoxela umuntu mhlambe ngisixoxela some colleagues ngoba ngumuntu obuyashintsha nemisebenzi ngiyathanda uapply ngale ngibe ngiapply sengikhululekile phela ngisena husband manje so ngithi sixoxela umuntu beke inyembezi bezehla same time I can imagine abezehla same time ngikakwazi futhi ukuziholda ngithi ngiyazibamba but manje sengigcono yangithi ngiyaxoxa nawe ngiyabona ukuthi hayi ngiya ekupheleni nestory and inyembezi azikho lokho kuyisign kimi ukuthi kushuthi ngiyalulama ngiyalapheka kancane emoyeni one day at a time so udadewenu do you think yokumxolela kodwa ke ngamxolela hayi ukuthi ngangimxolela ngoba exolisile ngoba akaza axolisa ngamxolela ngalento ukuthi umuntu uyamxolela ngoba ufuna kulapheke wena khona lento eshiwo uMandela ethi uma ufuna
awukwazi ukuthi uzonde umuntu and expect ukuthi leyo nzondo izobulala lowo muntu, ibulala wena. It's like you drinking poison expecting ukuthi kuzofa lowo muntu kanti kufa wena. So ngabona ukuthi ukuba ne-grudge naye nokuba nani nama psychologist engangiwahamba kangiluleka ukuthi kumele ngizame ukumxolela. Sho noma akangixolisanga angimxolele ukwenzela ukuthi mina ngiphile. Yo, takes a very wise woman. Yeah. And a courageous woman ukuthi akhulume or decide kanjalo ukuthi lalela, this is what I'm going to do. This is about me. Yeah. Because ngempela wawungacosha namaphepha uhlanye ufe. And then ingane ngicabanga nento ezimbi kwakhona imicabango emibi engifikela ukuthi ngiyenze njani, thumele inkabi zimbulale, ngeze njani, ngimthakaze nami. Yabo ngabe ngathi no man. No. Angidedele nje impilo yenzeke iflow njengokwenza imvelo, ngizothi imvelo. Uma bakudaliwe ukuthi kuzokwenza kanje akwenzeke wavumela isimo. Ngavuma ngathi kulungile ngizoyibheka lempi njengoba inje ibhekene nami ngikhala inyembezi nginjalo. Namhlanje zasula lezo nyembezi and namhlanje ngiyakwazi ukuthi ngikwazi ukululeka komunye umuntu osenkingeni, ngimtshela ukuthi nami ngidlulile einkingeni ebengitshela izongibulala. Unomvula usacabanga ukushada futhi? Ngiqale makusewa nje angazi. Yabo kubona into ukuthi uma ufuna ukushada uthi ngifuna i-character abani, ngifuna i-laughter kabani, mhlambe like ngifuna i-laughter ka Will Smith, ngifuna i-height kabani. Yabo mangihlale phansi ke ngiqale ngimenze kanjalo. Mbhake sisi mubhake. Ngisambhaka mangambhaka nje ngamqeda ke hayi ngashada ke. Cha kodwa hayi you're such an inspiration wangampela because khona umunye umuntu esifazana ohleli lapho ohleli mhlawumbe ukusecabanga nokuyibulala. Ozoza istory sakhe atlalela no man. Unomvula waphuma kudadwabo. Mina ngihlulo umuntu angaphandle ukuthi ngime. I know. Yo, nezela ke babukeli be-Black Lives TV akakhishanga mngani, akhishanga hlotsho kodwa kwaba udadwabo umuntu azalwa naye, umuntu amshiyela ibele. Wathi nje yena ngeke lo mshado awufanele wena kodwa ufanele mina. So manje sobaleka la sishone koba sizocasha phi ngempela. Hayi kuba nzima every day. So Black Lives TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kulesi siqephu sanamhlanje ukuthi singabuyelana emendweni nawe futhi mawunase sakho please feel free to contact us usixoxele sakho. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLongstar ngithanda kakhulu. Siyabonga. It's the Black Lives TV.